insizwa yakhona lena enquthu madoda usibusiso sabelwa kwamabanga abambiza ngokuthi umjozana. Ngithi nje sanibonani kuzo zonke indawo la kufinyelela khona lelizwi leli lona ngibingelelayo njengamanje usibusiso usabelo umfo kamabanga enquthu kodwa ke odumile ngokuthi umjozana. Namhlanje ke ngizosebenza ngenye indlela ngizolanda amanye amaciko esinawo lapha e-University of Zululand amabili engizothi maqhubeka isikhathi bese ngicela ngiyawasho ukuthi imuphi kodwa ngizocela ukuthi nithokozele nansi ingoma yomunye woza kwethu esifunda naye lapha e-University of Zululand abathi umazweni inxusa uthi nje i-love letter ngicela ukuthi niyithokozele.
ya uhleli nomjozana ke njengamanje emoyeni. Lensizwa lena edlala la igama layo uMazweni inxusa umfoka Khanyile, uthi nje i-love letter incwadi ekubhalele yona. Lensizwa lena ke inesiphiwo esingaba ngesimo sokuthi iyakwazi ukudlala isiginci noma isiginci, bathi abanye isiginci kodwa thina enquthu sithi isiginci. Iyakwazi futhi nokudlala ibasket njengoba uyizwa nje ibasket iqubula kule ngoma yayo idlala uyena uMazweni. Iphinde ikwazi futhi nokudlala ikeyboard njengoba uyizwa nje ikeyboard idlala kule ngoma lena. Kusewuyena futhi uMazweni, insizwa ke lena yakhona le ematheni kwaNongoma. Ngiphinde ngigijimeke futhi ngigijime ngiyolanda mina uqobo lwami ke uMjozana ke loyo ke lapho engithi khona nje eShowville. Ngicela ukuthi nithamele. Kanti njalo khumbule sinesivakashi sethu namhlanje ngizokumezela nje ukuthi ubani igama laso ezizobe sinaso lapha emoyeni sizwe ingoma yaso siphinde sichaze kabanzi ngayo. Kakhulu balandeli bakaMjozana, ngibonge uShowville, ngibonge nakuMpolozi TVET College, bese ngibonga nakwi-studio 2088 ngomakho benisize ngakho uMjozana. Ngibongela kakhulu. Nakuwe maqhuda yeqana undala benduda bethengela amasaka, ngibongela kakhulu. Aisha,
Umjozana ke lo wade ecula njengamanje ethi nje showvele. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayazi ukuthi masila kumjozana Facebook page sinokuthi sidlale ingoma zika Mjozana ikakhulukazi ngesimo sokuthi ipage ngilika Mjozana, kodwa ke siyasiphinde sithi ukuntshontsha nje kancane silande ama artist amanye aculayo nawo ukwazi ukuthi siwapromotela epage lika Mjozana. Ngizocela nje ukuthi njengamanje ngiphinde ngindlalele enye ingoma kaMjozana ke ethi ingculaza, ngesimo sokuthi abantu abaningi bashiwe izihlobo zabo la emhlabeni ngesimo sobhubhane lengculazi. Ngiyazi namhlanje sibhekene nesimo sobhubhane le coronavirus, kodwa kusuka i-coronavirus ziningi nje izifo ezake zafika emhlabeni, nengculaza ke ingezinye izifo ezake zafika emhlabeni. Cela nithokozele nansi ingoma ethi nje ke ingculazi. Abantu sizokunqoba, wengculazi ubaqedela abantu uyashwayela, wengculazi ubaqedela abantu sizosoma, thina sikhathele ngowengculazi belobulala thina, uyazashwayela wena ngculaza sizokunqoba. Ela wena ushayeli ulala abantu sizokunqoba. Destroy you. When you last, you back to abantu sizokunqoba. Ati when you last, you back to abantu sizosoma. Uyazashwayela wena ngculaza sizokunqoba. Ela wena ushayeli ulala abantu sizokunqoba.
awusukane madoda qala ngo-A uze ngo-B ugcine ngo-C. Uma ngabe ngicula le ngoma lena ke ngithi qala ngo-A uze ngo-B ugcine ngo-C, ngisuke ngiqonda ukuthi u-A u-abstain, u-B be faithful with your life, bese kuthi u-C u-condomise. Ingculazi yanqotshwa yilokho kakhulukazi njengamanje nje ngoba sihlasele isifo se-COVID-19 nje kubalekile ukuthi sisanitize njengamanje, sigeze izandla, sifake izamfonyo. Yabona nje nami la ngikhona ngifake isamfonyo ukuthi ngoba ngivele la escreenini ngibeke namanzi lapha eceleni kwami, ndimane nje ngigeza izandla ngesimo sokuthi kubalekile ukuphepha kwethu singabantu. Le ngoma ke uyizwa nje idlala njengamanje e-background, ingoma kaMjozana lena isuke ithi ithemba lami. Ingoma ke engiyangidlale uma ngabe ngizofunda izinto ezithize ezibalulekile. Namhlanje ke bengithembisile ukuthi sizoba ne-guest yethu yanamhlanje. I-guest yethu yanamhlanje ke ulokhunjana uSipho Best. Yes, uyibiza kanjalo uthi ubani? uSipho Best. Ake simcinge uSipho Best lana ukuthi uyatholakala lapha emshinini. Nangempela siyamthola ke uSipho Best emshinini. uSipho Best ke sizoxhumana naye ngesimo se-social network, ngesimo se-social media actually, since kunebuye kube nenkinga yokuthi uqhelile kakhulu ngoba useJozini la akhona. Umjozana akekho eJozini, so sixhumane naye ke ngesimo sezokuxhumana. Kodwa ke ngizofunda i-message akayibhalile engibhalela ngo-WhatsApp. Ngizofunda i-message ayibhale ngo-WhatsApp njoba nibona nje lapha ku-screen i-message ayibhalile ku-WhatsApp uSipho Best ithi, ngizofunda ke noma ngeke sengifunde ke kahle ngoba angisiyena umfundi kodwa nje ngumculi. Kodwa ngoba nguthisha futhi at the same time kuyangiphoqa ukuthi nginifundele ngendlela ezothandeka. Nangoko uSipho Maskandi usho nje uthi, actually ngiwubonga umusa mpontshane emculweni nguSipho Best. I'm from Jozini, eMzondi Skoti. Single track yami iphume nge-29 June and iyatholakala na ku-Jukebox World. Ngisemusha emculweni. Le single track ingoma yami yokuqala. uSipho Best uyashoke lapha esekuthenini ke unengoma eyodwa njengamanje. Ngesimo sokuthi ke uMjozana umuntu oba promotayo abanye abaculi, kungesiye uSipho Best kuphela, kepha abaningi abaculi uMjozana sebepromotile. Engeke ngize ngibamemeze njengamanje emoyeni, kodwa engiyabamemeza mhla sebezokwenza ama-interviews kule television noma kulomabona kude kaMjozana omncane. Ngizothatha ithuba ngimdlale uSipho Best ingoma yakhe nizwe ukuthi njani. Emveni kwalapho bese ngidlala i-YouTube link yakhe njengoba niyibona nje lapha ku-WhatsApp nansi lapha ivela. Bese ngiphinde futhi ngingena kunansi futhi i-link yakhe adayisa ngayo umculo uma ngabe ukuthi isikhathi sizobe sisavoma. Ngiyacela ukuthi ke niwuthokozele ingoma kaSipho Best, insizwa yakhona lena eJozini lena. Ngizocela ukuthi nilalele ingoma yakhe sizwe nje ukuthi ithini. Nami ngeke ngize ngikhulume okuningi kakhulu, ake sizwe ukuthi uthini weSipho Best mawufika lapha emculweni. Ngabe isound yakho ihamba kanjani, ngabe umyalezo wakho njani. Angabe nengeve enkulu kakhulu ke, ake sikuze ukuthi uthini mfowethu. Zulu hit abantu umhlaba wonke. Thina Mazulu hit abantu umhlaba wonke. Thina Mazulu hit abantu umhlaba wonke.